Hawu ngiyawazi. Idumela ipapa elingaka. Yeke lisedu ibambe lisekudeni. Ngulube kanjalo le. Esiqibeleni. Ingadle lutho bayazi. Buka nje amafoni wenze njani? Yazi ngefokoro uyabamba yayeka. Kulo ukuganga nje kule. Yeah. Udlala. Ingulu impela. Nyama yalembe. Uyibani vele inyamele. Uzini mnandi kanjani Thomas? Uzwa. Awukwazi ulembe. ukuthi ade Sikuxoshile lo. nyama yalembe uthethe uyabona. Sekuvuke nasamnteni phansi. Yile ukuyidlala. Udle tyango. Yivosi. Kuvuke nalo phansi. Yangaze ube ngcono. Izongena ezinyweni ukhipha kanje umngenile ngona. Elahla ke. Lekho iBoston. Ngene ezinyweni. Alahle maye. Fuka icaba mase zithi ayisekho mnandi. Sakhiwe. Ikolo nani dlala inkondo lapho. Anifuna ufuna ukuzakala. Ngihambe yaphansi agcwala yonke indawo. Ufuna ukuhamba. Ngamafuta onsaka ukuthi Yeah, noma ngiyini. what the book is.